kahle wafaka udlala kabi nje. Wafaka uSilva egroundini. Ufaka isifo se-disableness in terms of decision making and i-creativity. I-counter ngama-negative numbers ilokhujana i-creativity ne-decision making ye-Chiefs uma ufake ulokhujana uDa Silva egroundini. But uma izothi ukorile and with maximum points. Okay, ukorile. Let's say bengekho khona labadlali abawu7 engibashoyo. Iscore bekuzoba ubani? Bekuzoba ubani? Umthetho njengoba ebe yi-assist bekuzoba ubani ngoba ngiyazi ukuthi i-creativity beyikhona i-counter attack after sekungene ibiyimnandi emasayidini mhlambe ubezoba na 2 goals ulokhujana ulilepo mfethu uke wenza something ube try i-spectacular goal elikhela kwasho ukuthi akalikhelanga kahle labanjwa ugoalkeeper if leli bhola liye ekhoneni ubezobhala igoli ekungena striker se-Chiefs esikwazi ukuthi silikore naleya long range kuzophela isizini izoziphele kungekho umuntu okora nalezayo kupossible ukuthi kungabi bikho umuntu ozokora leli goli elifana nelalilepo so uyena ulilepo owe7 kule abantu uthi uma ungabathenga kwi-Chiefs bangafike babe into engcono kakhulu lapha bafike bawashaya ama team la kwi-PSL uB kube